Amahubo 105 evesini. Fundani. Manazaretha sihlangene ngendaba enkulu. Sihlangene ngendaba kaShembe. Ngifunda masitholile mfowethu. Bongani uJehova. Nihume kulo igama lakhe. Nizazise izenzo zakhe phakathi kwabantu. Vumani kuye. Nihlabeleke kuye. Nikhulume ngazo zonke imangaliso zakhe azenzile. Dumisani igama lakhe lingcwele. Mayijabule inhliziyo zabamfunayo uJehova. Iningi mfowethu ngiyabonga. Ubaba ukhulumile ebuhleni kuvala umhlangano. Wakhuluma amazwi angithinta mina ngoba uShembe mekhuluma kwesinye isikhathi kuyefuna inkulumo ongayibhekisi kubantu ngoba mekhuluma uthi maNazaretha kodwa mesoyithatha uyifaka esikhaleni uyibhekisa kwena ngqo. Uthi ubaba mevala umhlangano ebonga ubuhle bomhlangano uthi maNazaretha ngiyabonga uthando lingithanda ngalo. Ubusethi ubaba lothando ngithanda ngothando lingithanda ngalo. La inkulumo eyinhle sathi amehla halalisa mayipheka ngakuthina sisonke ethi ngithanda ngothando engithanda ngalo kodwa mawuyibhekisa kwena olakho uthando olungakanani. Ngoba uShembe lawo mazwi wayethi ngikuthanda ngothando engithanda ngalo. Kwakwenza ngelinye ilanga omunye umamelele ebusuku useyabona ubona isibonakaliso kunamabhodwe phambi kababa uthi kodwa lamabhodwe abantu bashaya ulayini beza kuye omama beshaya ulayini njengohleli sihlukanisiwe uthi kodwa iyiphula ephaka zazingalingani. Usehamba uyobuza enkosini esephakameni uthi baba njengoba labantu begcwele bebangaka ubathanda bonke yini? Seyaphendula inkonjomusa ithi yabo ngibathanda bonke ngibuziswa yini lokho. Ithi ukuthi ngithandele ebusuku ngase ngiba nesibonakaliso. Uthi labantu bebenza kuwe beshaya ulayini. Uthi njalo beza kuwe beshaya ulayini bebenza ngazonke. Uthi wena ubuphethe isipunu uphaka. Uthi labantu ukubaphakela konke bengalingani. Usiyaphendula uShembe uthi yabona lokho okubonile umuntu la bengimphakela kakhulu la ubengimphakela umuntu kakhulu ngoba nothando kakhulu lukhulu. Uthi abanye bengibaphakela kancane nothando labo ncane. Silonda kanjalo maNazaretha efuna ukuthi umuntu indaba kaShembe ithinta umuntu ngamunye. Amen. Kwakwenzeka baba nomncintiswane mangikhuluma ngokuthi indaba ithi la ekhaya konke okwenza uzenzela wena. Ngibuyele bafowethu mhlambe esicishe silingane nabo noma esilingana nabo la ngemuva. Bafowethu sibahlonipheni abazali. Indaba iqala ekhaya. Ungagijime sontela ukushumana ukumemeza kanye undiza ugijime kodwa ekhaya uyaziya wena uthi awuthuli. Nkosi. Indaba iqala ekhaya. Akwaziwe ekhaya ukuthi usibani basimbiza kanye axhuma hlala njengengane awungabi muhle esempelini kodwa ekhaya kuyakhala. Qondo ukwenza ethempelini. Bayakho indlela namnyama. Qondo ukwenzana ethempelini. Zophuma apho ngempela. Asibahloniphele abazali ngathi nilalela iredio ngelinye ilanga. Kufanele usisi uyakhala ufanele emsakazweni uthi ngeke ngaba nenkinga ngathola ingane ngineminyaka ewu14. Uthi kodwa eyami ingane ibisithole ingane ineminyaka ewu12. Uthi ngithema ngifona ngifonele ekhaya ngifonela uma ngimbikela lolu daba uthi uma unokuthi angidabukele uthi mntanami uzwa lonke lomhlungu ongizisa wena ngathi uthola ingane. Ngoba into esiyenzayo noma esiyenzayo nami ngizibale ngiyenza kumzali wami iyophinda phindeka kusasa. Uma yabona ithi indaba into oyenzayo manje ufuna wazi ukuthi uyojabula mhla yenziwa ingane zakho. Lento yenza kumzali wakho uyojabula yini mase yenziwa ingane zakho kuwena? Uthi umshumayeli umkhwanyazi ngelinye ilanga zinsizwa sisondele ngike ngasho ngathi ngizokhuluma nabafowethu abangoba sikwazi ukuyalo baba. Angikwazi ukusoma ngikhulume ngobaba noma ngikhulume ngoma.
umyela kanjani umzali wakho? Ingakho ngithi yami inkonzo izobheka kubafowethu nodadewethu labesilingana nabo ukuthi inkonzo enkulu ukuthi sihloniphe abazali bethu. Bese sibabonga ngokuthi basikhombisa le ndlela. Ngoba abanye uMnazarethu usuke sisivikeleke ingane eziningi. Ingakho fanele noma ukuphi bese kuba nophawu ukuthi le ngane ihamba lapha ingane eNazaretha. Ungayinkinga noma ungayihlaza uma ukuthi unengane eNazaretha noma inkosana ehamba itebhise lemgaqweni. Balimvu. Disasifanele uthi uyakwazi ukubona umzali wengane eyibuka enganeni yakhe. Ingakho ngithi ukuhamba kwethu fanele ube kuhle. Ngoba yonke into lasamba khona inkinga enkulu ukuthi noma wona asibiza ngezibongo zethu mawubonakala lapha ngaphandle. Mekabonakala nje ngesabathi uphethe istep la ubonakala khona usenkingeni ithi ushembe kanti nawu ushembe kanti yakwenza lokho. Tumshumayela umkhwana zasondele kuba akufanele ekhaya ingane yomfana ufike ekhaya uba bese ehlabile imbuzi nenkomo eseze wayihlaba ukamzwanga ukuthi uthenga phambi kwanquma lembuzi ahlaba lenkomo. Muphi umuzozo wakho? Ukhona umfethu omdala, umfana omdala ka ehamba emhlabeni uyakwenza njalo uyothini wena? So ndiyasondela emakhaya sondele bona basondele bafotha abadala. Ngoba nje wasikhula nje nabona namhlanje umuntu no18 noma no17 sasa uzobubaba. Uyothina ingane zakho uyothina ingane zabafowethu. Yothina ingane zabafowethu. Yabona? Ungathini futhi ngawazi baba wakho kuphela. Umazi umkhulu wakho. Umazi wethu ngenga izinkonzo enjani kuseni. Mina umkhulu uGqaba mabala umbabazo enhlambe emele beleni. Uphodlo kubili ngokwethatha umyelo ezulwini.